Oh. Kunzima. Ey, kunzima. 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 Hey, kunzima. Hey, kunzima. Time is difficult. But it's very difficult these days. The hour. This is the day of good news. Oh, Jesus. Asibingelele kuseni. Hello. Ganza wethu umadleka lo wenkulumo ezakhayo ezakhe isizwe. Precious. How are you, Precious? You Precious? Sawubona ntokozo enhle. Hey. Siphila kanzima. Good morning. Ozobona ibele. Ilathi ibele. Share, send. Hola bro, hola. Ngiyabonga ngane wethu nawe ube nelanga elimnandi. Ngoba usemsebenzi, ngoba usendlini. Talitha kum. Kambajana. Mashandu, ngiyaphila mashandu kunjani? Mzobolo kuhamba kanjani? Bakithi. Praise God. Sesekhona abangcwele bakithi. Alabasha. Kanjani lapho mkhwepha? Protect what? Kodwa bakithi lo handsome. Awu bakithi ngiyaphila luhamba njani usuku? Mfowethu kusasa ekseni nothi ikhipani. Nami igama lami ngilazi manje emadleko ngiyaphila njani. Eshe ngalesikhathi eshe lapho. Mano pheshe usuthini hishi ulale kahle kodwa. Zamile. Unjani sinegugu? Madleka is so fine. Oh my God. I'm fine. Are you not fine? Mambo ngihleka yini mangikubuka ukuthi kodwa ngihleka yalabo nosuku madlela bakithi mkhwaphandeni. Thank you. And send requestelana mina accept mina ama request ngaza wethu wahlala emotweni ananifuna ukuthenga imoto bafona Kia Pegasus lapho pre-owned or i-desire disaster ulithengele ngayo pre-owned i-Pegasus lo 249 lo automatic hayi kombiti mova ikombiti mova. Oh, when la usha mova na la kusha mova send your papers bese kuthenga imoto
Uyaphandle lo mlungu. Ade sibone lo mlungu. Kancane nje kanza kahle. Good morning. Morning. Hi. Not too bad, thanks. Land surveyors. Land surveyors, oh yeah. We've come to do some work, I think, downstairs. Okay. Do you know about it? No, we're not aware. You see that office right there? Yeah. There's Mr. Mbata, he's the manager. Okay. Yeah. I'll have a look. Sharp. I'll come have a look at your cars later. How much are these going for? This one's going for 549. Yo, that's... No, this is 649. Oh, that's good, eh? This is a Super Lux JEC T9. 4x4. Yeah. I don't need such a big one, but they're nice, eh? And they're half the price of how much is the equivalent Ford? Ford, you look at close to 8. And it's good, eh? A lot. 125 kilowatts Yeah. power, 5-year warranty, 5-year service plan. Okay. Sure. Where? That office with 2 guys after the lady. Yeah. Yeah. Shit. Huh? I think I know that guy. From where? He once came in for a used car. JSC, a yellow. Oh. He came on a Sunday. Danko, yeah. I'm about to check Unyaka. Are you still there, bro? Uchablan. I love Zulu man. What Chablan? Musuk request on amkhepha. Lobuze ukuthi i-desire I mean Pegas. Hola, oh. 2024 fana kids. 2024. What's ukubonisa? Msho, yeah. Letha amaphepha ngane yakwethu ngikwenze le application man. Kuphela nje. Noma ufuna ngocash. Ay ngeke ba for 3,000 per month. I mean installment. No, maybe if it's yabona budget maybe like boma 4, 5, yabo. Yeah. Lots of for finance, yeah. Just number 072 964 uthukubhalela. Wethathu ungisendele lapha ama document 3 months pay slip, 3 months bank statement, ID copy, driver's license copy. Vele ukushuthe ke back ne front ungisendele ku WhatsApp. Nayi number yami lapho. Kusende nje manje mangiqeda nje kule live le. Noma ngisase live ngizoyenza application. Bala kakhulu lento le. Yo. Istarlet ifethu ngeke usithole. In fact ungathola nasi Starlet Cross. Yabo ngo6 nje. XS le. Into zangempela lezi fana kithi. Azidlala. Yabona ngisho. So izinto engisho ungavuka nazo. Nabangani bakhe yo. Emsuthu. Usho di content emsuthu.
Ikea Picanto. Mholi. Ikea Picantos nayo. Oh, ikhona. Ikhona. All right, Mholi. Yeah. So you're now bet we can speak of 4-5. 3. Yeah, right. More 3. Yeah, we can work around 3. We can work around 3, buff. Ufuna inani? Hayi bekufuna ingoma ngiyabona inzanca le phone ngasephazamisa la. Ifreeze phone? Hayi sekhona phakathi. Ifone yakho le. Ihlisa umoya. Iyo le ngoma. Ufreeze usikhumba libamba ishaka ngifuna ishaka lami wendoda. Lenyanga le umuntu olale no 40,000. U40,000 yazi u40,000 ungena uzwa. Yes. Uthi yapha maxeni. Motho bu account 40,000. Oh my god. Hey, baby. Hey, kulukulu wami. Adlala mina. O40 bese. Uri kumu. Indoda. Indoda kanza wethu, indoda. Yaphela weyuza ngane yakwethu hamba kanjani? What is happening? Thale ngitshela indaba ehlekisayo. Yes, kwafika customer la. Ucheck ukuthi uNkulunkulu usebenza ngendlela ehlukile. Kwafika customer, hi, toxic hand. Hey, toxic. Kwafika sihleke ngizobloka mina bese manje futhi. Inbox for all insurance cover. Hey. Block mina futhi la. Manje ngikema abantu abasengithiwa navala kumadleko. Nyusha. Uma ufuna futhi advertise yakho qala ukhulume nami sibonga. Uthatha blow 40 la emotweni. Ngithi mina into ezoyenzekayo. Into eyenzalini. La fake customer la zo trade ina imoto la thenga le moto engisendleli kuyo. Yes. La ithenga le moto la trade ina istarlet. Sahamba istarlet saya kwi recon, sawu reconditioner, sabuya istarlet. Sahlala kwi floor. Ngaphinda ngasidayisa mina leso starlet adayisa lo munye umuntu. Uyazi into le ukuthi ngitrade leli moto bengadayiswa nomba. Kodwa yaphinda adayiswa yimi. I'm proud of that. I'm proud of me ukuthi imoto engayitrade ngaphinda ngayidayisa futhi. What awuyizwa phethe. Hey wena mkhwepha. Ngithi mina lokho kukancane uqondile kunekhombela la engithola eDurban from back. Maqhayizi bakho bathi uyadelela hawu ngempela madleka hey. That is an achievement. Yes, for me that's a big achievement because it proves ukuthi I can sell cars and I can sell new cars and I can sell pre-owned cars. So wona Cynthia ukuphi kanti nezo. So nje kuno 40,000 nje. Mabenya kanza ngathi ngiyabona ukuthi ngalobola sifuni ngashada nokushada lokho. Ushadelo. Abaje ukuthi mabenya ukuthi 40 uthi 40 uthi. Ungena uthi 40 bese ngidla ushada up. Ngisethembisa ukuthi akubabe siyashada next week. Manje kiwe izulu ezinjalo
Hey, madlela thando lethu Zulu luyanda. Sawubona. Hawu bakithi. Njani? Hey Sandy. Hayi KG. Imoto njalo ngiyadayisa madlela musa ungiziba. Uthe nambonanga uphinda. Yes. Nje, yabo ngisho u40 lenyanga vele kokungena u40 fine. Lenyanga ezayo le ka December, mhlambe ngena u30. Yazo ngoba ngendlela engizama ngayo nje ngiyazama. Yo nami nginga proud ngami, that was great achievement. Manga ngena u30, ngiyazi ukuthi nguhlanganise lo 30 ngithi. Yes. Kulenyanga esiphuma kuyo. Ungene boma close to 30. Madle kunjani ngiyaphila? Kunjani Ntombi? Yes. Manje kungena u40 nendo. Hayi madla kanjalo sisabheka indawo asikhohliwe ile comedy show. Asikhohliwe ungahlasa. Comedy show yes. So manga shout lokhu ngishaya ngithi 30. Uyabo? Lokhu ngithi 30 ngishaya 30 awu. Ngashadelwa. Kanti mina ngiyafisa ukushada nezo. Ukushadelwa lokho ukuthi ngibe nginonkosikazi into engifisa inhliziyo yami yonke. Yes. Anginendaba futhi ukuthi abantu bathi umshado unjani. Hey, I really don't care. I don't care about that nonsense. Sawubona bhuti. Hi Manala. Madle kunjani? Ngiyaphila ndo, sorry. Yabo. Mina, hawu. Bhuti unjani? Ngiyaphila bakithi. Hawu bakithi. Mina futhi uba nonkosikazi ngibe nefamily yami. Hayi. Is that commission with basic? Yeah. Molo bakithi. Hawu bakithi. Unjani manje? Ngiyaphila dynamic. Ni grand. Ngiyafisa mina ukushadela. Lento engenza ukuthi hayi umshado nje mawafuna ukushada mfowethu siyeke. Mina mfowethu ngiyafisa uba nonkosikazi othi mina. Nkosikazi wami into ezothi mase emcimbini iqobe lamaklabishi ekhanda amasaladi nje kuphela. Yabona. Thani manje ufuna isaladi hayi ukhona uMrs. Yabona nje. Hayi umuntu nje obhezi lapha efutha namathumbu uthi andathi imbazo sihlahleni angifuni nje nkosikazi ngoba phela ngathi lezi zandla phina ngimasaja ngazo izandla lezi. Kumele zibe soft izandla. Yabo. Yingakho ngithi yabona abantu baka health bangibusisa ngoba bayakwazi ukutreat umuntu yabo bemphatha kahle uthi okay yabo. Ngithanda ngenelela uziphethe angisezwa abe ama rose giftani phela hawu so nje ngiyakutshela mfethu uthi Madleko ngiyakuzwa ufisa ukushada intombi iphi uyayibona manje lutho hawu kodwa ngosiyami sawubona bakithi but sawubona bakithi hawu uNkulunkulu wami hawu bakithi hawu mangubane bakithi yabo mina mfethu Jackson yebo hawu bakithi yenze ngisho mina ngathi ngosiyami ukushadela ngiyakufisa uma ukuthi wena umshado ubuka ngenye indlela yini umbuzo umile futhi it's the way you switch from Zulu to proper English hawu bakithi ama rose phela gift lapho weli madla nothando umsolo ngaze wethu yabo nje moyintombazana ungafisa ukushadelwa ayi phuma kimi demon elimbi ungafisa ukushada phuma get out of here hello Madleka hi ngaze wethu so ama comments enwabhala mothi hello Madleka noma ubhala uthi hello Madleka I will look at your profile and think ukuthi usounda kanje because angithi anginazi okajob hey sawubona lapho mkhwapha mina ngizokugifta ngomshado at this point ngoba how network yami iyabheda sorry yangazi musa angikwazi I've never met you I've only seen you here style uready for lo mshado mina yeah
Awusengumkhwebo ugcinele ukujoina la wena. Wow. No, like I've never met you in person. Asikhuluma iqiniso. Nakhona walokhuza la. Ngakubona la mina. Nginamanga. Mhlawumbe ngangifunda nawe esikoleni angisakhumbuli. Kodwa nje mina ngosami nje cha. Angikhumbuli. Ngiyabazi boka abantu alala hayibo angafunda nabo. Bintombi mkhwepha isemhlangeni. Yikho phela okwazana hawula. Wenzani? Hayi wena. Hawu. Ngisho mina ngaze ngahleka kwetrain. Sikuze uphahlo angiphahlo kimi. Ubenza njani? Mina ngiyabanweba mina. Banweba. Kade ngagcina impela I deserve to be called mkhwepha. Yes, isho phela wayenzani? Angenzanga lutho. Ngithi mina ama rose yazi nina phethe ngidena manje. Yes. Lutho. Kodwa phela masikhuluma iqiniso umuntu abantu abalala nabo awubazi wena. Awubazi noma thiwa ke ba 100 awubazi yini. Mina ngibazi chronological ukuthi baqala bani, ngabo bani, kwawo bani, yabo izinto kanjalo. Ngeke phela futhi ukungabazi. Hayibo, futhi inkinga phela leyo. Ungabazi wena unenkinga futhi awuyiphethe kahle. Baningi. Sibazi bonke uyabona ilonto. Umbuzo enhlezi ngiyobuza wena mantombazane. Uma ngathi walo umuntu wathatha ubuntombi bakho, yabo? Sengisho kulaba okwavumelwana, hayi umuntu wanokubezwa. Wanokubezwa it's a different conversation altogether. And sorry uma ukuthi lokho kuhlala kabi. Ngithi mina lo muntu wathatha ubuntombi bakho, uma ngathi uyaqhamuka manje, usengamnika nethuba futhi. Morning, Soze. Hey! Hey! Yeah. Why? Soze madle. Hawu nibangaka kanti aniwona amatshitshi lapha? Angeke no. Lutho never. Hawu nibangaka nje umntombi absekho. Angimfuni nala hambe khona loyo. Ha. Imkhwephe emngaka nihamba nje iso alisekho iso. Oh, I tried. Epic fail. You tried what? You tried giving them a chance. Uyahlanya wena. Hawu. Ungathi umuntu owakufaka engozini uphinde ubele engozini awukho right. Ngiyanijudge vele. Ngiyambona lo vuma. Ilo sahlekisana naye manje lo waphuca umntombi ba. Iso gone iso. Uzwindlobo uthi ya. Abusekho. Emkhwepha ngazi noma uzothenga imoto, nomzenza. Bangene emadleka. Nawo ama customer ngiyangena ke manje, ngangena ngempela ke manje. Yo. Awukulifonela. Manje ufuna ngani? Eso. Alisekho izo selibhubhudlile ngithi. Sanibona. Mphele. Aha. Kani yakwethu. Impela. Uyaphila kwani? Impela mfowethu. Kama nje. Ningalahleki nifenda ne right. Ngama. Oledi sasa. Sure. Ufuna iveni elizokhona accommodate kulezi indawo zangale ngasekhaya. Ngasekhaya. Uyalazi ukuthi Hayi khona. Nalo lapha. Akafuni into enkulu. ile sayishaya khona njalo udaba la ngaphili. Yeah. Makuyinto asheshe baboleka abafundi so manje. No. Kade ngikhiphele i-chair yawavumase nje ibhakhi. Isuzu kodwa ngena ngimnike lo bhodi le. Hayi ufuna into engathi double cap. Manje engayosiwona amehlo labafundi la. Kukabili kukhona le i-T9 Superlux eshaya nge sunroof phezulu kukhona i-T80 manual
Yebo. Manje sithini installment sala Lana ubuka u6 kuya ku8. 6 to 8. Yeah. Yebo. So singathi 7 yabo. Ukudonsa la. Yeah. Uzocisha kwethu WhatsApp. Kanti yini manje? Ya ile kamzamo. Ufuna kube into kanjani? Ufuna cash? Not to cash the finance because uthe ufungambisa lehamba ngayo manje. Oh. Ayikazi bese ngozini. Ayikazi bese ngozini. Imoto. Iyabe abusengozini that's why. Oh, akayise kwa bikers. Yeah, bekhuluma nabo angazi noma ngasamthula. Ungawuphi ka? Kamnyayisa. Boy. Emva wasibunja. Bus. Ngomezulu. Ngomezulu. Nginamazi cabanga ukuthi uyalazi ukuthi Ngenzeka. mina ngiseshekeza. Shengeza. Shengeza. Ngasisikele. Kade ngisibhale shengeza nje mina. Ni. 2018-19. France, uthisha. Babo security. Oh, yeah. Tabalamle. Ungubani? Tabalamle ngoba U-FE. FE ngoba u-FE tabalamle. Serious? Hayo, ngazi ingane yakini yosidudlanyana. Wenzeni? Tabalamle. Awu. Qedile, mbothe nje ngubani umthembu lo wesifana nathi. Lo mama wami nge-extreme shop ujwayele. Yazi ngamna. Ma, khona la. Sanibona. Hello. Njani? Sikhona ma. Sikhona. Ngikhona la ma. Ibhesha yami izophela. 4x2 le. 4x2 le. Yeah. Khona lo mhlobo kanje ma. Hayi. Into kanjena. Installment you are looking at because you're na 410, so you are looking at 2,000 per 1,000 per 100,000, so it's 2,468, so plus or minus 8,000. Plus or minus. It's in model. 2025. 2025. Manje i-high rate since mina ngwamhlaba uyalingana. Hayi ngiyakwazi mina ngwamnyayisa Nkosi yami. Senqamukile uma olethu. Mina ngwakwamnyayisa so nje awuphephile la. In terms of ilokhuzana, i-tracker, insurance, you are very much safe. Yakhatha ke olethu yazi. Komezi bese lenzela ivoice note. Ngicela ushawe imessage. Ngicela uthi wena mama. Wena ngalapha. Yeah, mama. Mama. Singamfonela lapha ngefone airtime straight, mawungena nkinga. Yeah, I think I can. Ngakufona nami.